Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Ibuyile inkosi nomuntu wayo uAbelja. Bayabuza la. Inkosi ihletshezelwa inyoni yayo eyithanda kakhulu. Ithi inyoni, inkosi, mina bangibukisisa lesibalo, khumbula ukuthi ubuwenze isibalo. Inkosi ibuza indaba yama-chips. Ithi inyoni, ayi ngeke inkosi, ngathi mhlawumbe ikhona enye indlela esingenza lesibalo ngayo. Inkosi ke isiyakutshela ukuthi hayibo, nayi inyoni yami ikhuluma. Wena uyathuka phela manje awukazi wakhuluma nezinyoni futhi awukazi wathatha imithetho isuka kuyinyoni, awukazi wahletshezelwa inyoni, awukazi watshelwa inyoni ukuthi izibalo zakho uzenze kanjani. Inkosi sithi hayi ke khuleka mntanami, mina ngizolalela inyoni yami ngithathe nanku uchoke ngibhale ngoba phela hayi uyazi inyoni ngeke ikwazi ukubhala. Iqale ke inkosi ihletshezelwa inyoni. Iyathatha lesibalo lesi esingezansi izoqala ngaso. Izoqala isebenzise sona. Inkosi yakubhalela la isebenza nani? Ihletshezelwa inyoni. Iyaqala ke inyoni yasho. Uno-100 wamadoda. Kungenjani yabuza inyoni? U400 lawa besifazane uweqise lapha ku-equal. Baweqise usuzoba njani manje? Usuzoba u-negative. Base kuyefana 1100 wethu usawu positive. Usunesibalo manje seqisiwe. Siyafaka u-divided by 100 ukuze u-m wethu uzimele. Kwenza kwethu ngapha mele senze ngale sesizosalela uba manje. Sesizosalelwa u-m unjani? Minus 4w plus 11. Asinento njengalena ke manje. Hayi inyoni ngathi ifike nemicabango emisha engazange uzuyicabange. Asibheke manje ukuthi inyoni isisaphi. Yaqhubeka inyoni yahlebeza. Ithi inyoni asithatheke manje lesibalo lesi esingenhle singazange size sisebenzise. Nayi ke 200 sesiyazi 200 sesiyazi ukuthi asivula isikhala esikhulu. Sesiyazi ukuthi esikhaleni sika m na impendulo yethu sinayo u-4w plus 11. Ngakho njalo la khona u-m sesubhala lokho ke manje. Njengoba ngikudwebela la asifakela ngezansi. Shintsha umbhalo wami siqhubeke nesibalo. Plus 300 wa-w is equal to 1200. Yabo sisebenzise ukuthi u-m wethu yiloko. Asiqhubeke ke manje. Sesinento kanjani? Sesiyazi ukuthi ke uma ukuthi into yakho ivulela amakhwapha kusho ukuthi times. Ngakho siyazi ukuthi u200 wethu shothi uyothi times lapha ka 400. I mean ngisho ukuthi ka -4 nalapha ka 11. 200 times 4 sipha -800w plus 2200. Siqhubeke isibalo 300w is equal to 1200. Hlanganise ke manje sinako 800. Yabona ukuthi siyafaniselana phela o-w abasebenzi ndawonye. Uma ngino -800 w ngino 300 w ngizoba nani? Njengoba ngibhalile la ngezansi sesino -500 w plus 2200 equal 1200. Ngafaka u2200 la ngezansi ngoba phela ngifuna ukuthini? Bekhona abasusanayo kuze kufike esimeni ukuthi u-w uzimele. Basusana 500 wa-w is equal to -1000. 500 wami ukuze u-w uzimele siba no2. Shuthi impendulo yethu u-w yele u2 asinalo iphutha ngempela. Uzokhumbula ukuthi naku bengade ngikubhalele eqaleni uma unyuka la eduze noma ngenhla kwekhanda yabo ngikusekele u2. Khumbula ukuthi eqaleni vele besithola u2 okusho ukuthi namanje njengoba sithola u2 sishaye khona. Oyibo, angisho ukuthi inyoni ishaye khona. Ngoba lesibala sisenziwa ngowena esenyoni. Ishaye khona. Shuthi kunendlela nje ezimbalwa zokuthi izibalo zakho ungazenza uguqule izinto
ziphumelele kufane. Uma kufana kusho ukuthi indlela eziningi ziyasebenza kodwa imiphumela iyefana. Kusho ukuthi ke nawe wakho umphumela uhamba phambili, ungakhathazeki, nawo nowenyoni uhamba phambili. Kuhle kakhulu. Ungaphinde usenze futhi isibalo sakho usebenza ngendlela yenyoni noma usebenza ngeyakho neyami kuzolunga.